Mahewu, angikaze ngikuzwe nangelodwa ilanga leli ukhuluma ngokuthi uye esontweni. Usontaphi? Awu, kade ngaqeda ukusonta mina. Kade waqeda ukwenzani Mahewu? Ukusonta. Phela mina ngasheshe ngaqala ukusonta. Awumek. Ubani owathi Mahewu wena usuqedile ukusonta? Noma ukusonta kuyaqedwa? Kwasho umama la engangisonta khona. Ngathi ngiya ngelinye ilanga wathi wena uSunday school usuqedile. Ngayeka lapho ukusonta. Mamtshali. Ungabathinta abafazi ngembokodo. Wemahewu, hawu. Uthini? I-Women's Day phela namhlanje eDlamini. Noma awazi? No, ngiyakwazi lokho. Engifuna ukuthi ukuphinde lokho kushe ekuqaleni kwabantu besifazane nezimbokodo. Oh, phela mekuyi-Women's Day kuyake kuthiwe ungabathinta abantu besifazane ngembokodo. Wena Dlamini, kusho ukuthi kwakukhona omunye umlungu la owayeshaya abantu besifazane ngembokodo. Base behlangana-ke abafazi bathi hey, wathinta abafazi ngembokodo siyakushaya. Mahewu uyithathaphi lento oyishoyo? Ngizwe ngoMaxwell. Mahewu akushiwo njalo. Thiwa wathinta abafazi wathinta imbokodo. Lawo kwamagama asetshenziswa ukuchaza ukubumbana kwabantu besifazane namandla abantu besifazane uma behlangene. Waye baziva babaqhathanisa netshe. Noma ngoba babebumbene. Hayi, ukuba babebumbene babe bezobizwa ngesibu. Hayi, sengithule. Okusiza ukuthi uthule. Ngoba leli tshe lizogcwala umlomo.